Nabo Vemvana likaphunga noMageba uVemvana olumabalazi ibhadu ngibe ngiyalithinta liyahwaqabala libumbene lesikhombisa ihora mbukeli nazi indaba wena woza nendlebe mina ngizoza nendaba angihlale kuzona ithondo nazi ihamba phambili kusihla nje. We can't be as reckless as Mrs. Zille. We can't be reckless because it is us who invited people. She was a guest and she remains a guest. ANC inkulumo ezenziwa usihlalo wesigungu esiphezulu se-DA uHelen Zille ngohulumeni obumbano ihambisana nobudedengu. uZille usanda kuphawula ngokuthi empeleni uhulumeni we-GNU uyisivumelwano sokubambisana esakhiwe yi-ANC kanye ne-DA kuphela. Ibona iningi labantu bekujabulela ukusebenza amaphoyisa kodwa khona lelo dlanzana la abazibiza ngochwepheshe abaqhamuke endabeni afike bakhuluma ukuthi amaphoyisa ngathi siqinisa kakhulu isandla amaphoyisa sithatha umthetho awubeke ezandleni zabo. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi amaphoyisa kumele anikwe indawo yawo ukuze ezokwazi ukulwisana nobugebengu. Lamazwi uwabhekise kongoti bezobugebengu abagxeka ukubulawa kwezigebengu kulesifundazwe. I think we have a solid pre-season. I think we played against tough opponents and they gave us an idea of the level that we are in. Umqhudelwano iMTN8 uzoba yithuba lawo wonke amaqembu akuwo lo mqhudelwano kuba aveze abadlali bawo abasha. Amaqembu athathwa njengamakhulu okuyi Orlando Pirates kanye neMamelodi Sundowns ayohleze lindeleke ukuba enze kahle kulo mqhudelwano. I-ANC ithi inkulumo eyishiwo usihlalo wesigungu esiphezulu se-DA uHelen Zille ngohulumeni obumbano ihambisana nobudedengu. Lokhu kudalulwe yiphini likanobhala jikelele we-ANC uNomvula Mokonyane njengoba iqembu libambe umhlangano wamalungu esigungu esiphezulu oqhubekayo eBoksburg eGoli. uZille usanda kuphawula ngokuthi empeleni uhulumeni we-GNU uyisivumelwano sokubambisana esakhiwe yi-ANC kanye ne-DA kuphela. Sika ne-DA abavumelani ngendlela yokuchazwa kahulumeni wobumbano. Usihlalo wesigungu esiphezulu se-DA uHelen Zille uthi uhulumeni we-GNU ngowe-DA kanye ne-ANC. Ngakolunye uhlangothi i-ANC ichaza ukuphawula kaZille njengobudedengu obungenasidingo. We as the ANC are duty bound to nurture this. We can't be as reckless as Mrs. Zille. We can't be reckless because it is us who invited people. She was a guest and she remains a guest of the ANC. Njengoba umhlangano we-NEC ubukeza nemphumela yokhetho lwedlule, uMokonyane uthi abekho abaholi abazokhonjwa indlela ngenxa yemphumela. Bekunamahlebezi athi ngenzeka kuhlakaza ubuholi be-ANC besifundazwe eGauteng, KwaZulu-Natal nobaseNorthern Cape. Any repercussions on who are not even near discussions of ukuthi kushaywa abantu. Where we are now is what happened, and once we have that understanding, we then go out and engage with everybody, self-correct where there has to be self-correction, strengthen, but ensure that you do not first start by saying, Mabahambe, we're not a Mabahambe party. Phakathi kokunye okuhlonzwa njengomthelela wokwehla kwe-ANC ngokwezibalo zokhetho, udaba lwenkinga yokucisha kogesi ezweni. Kanye nomthelela kaJacob Zuma osungule iMK Party sekusondele isikhathi sokhetho. Lenkulumo yakamuva kasihlalo womkhandlu we-DA uHelen Zille siqhubukile imvunge. uZille uthi i-ANC ne-DA bahulumeni wobumbano. Lokhu kholele ekutheni kuqubuka imibuzo mayelana nohulumeni obusayo njengamanje. I-EFF ikhipha istatement yathi amazwi kaZille ayenze yangangabaza lutho kwekholelwa kukho. I-EFF ingelinye lamaqembu angekho kuhulumeni wobumbano. Esithangamini sesigungu esiphezulu ku-ANC eSerandburg unobhala jikelele we-ANC uPhile Mbalula uthe iqembu ngeke likunaka ukusho uHelen Zille ukunalokho lizogxila eqinisekiseni ukuthi uhulumeni wobumbano uyayifeza ithembiso zakhe. Wanted the Grand Coalition. She came and the DA to the negotiations that we must not talk to the EFF, we must not talk to Zuma Party, and all of these other people, PA and so on. We said no. Ungqongqoshe wezemidlalo ubuciko amasiko uGaten Mackenzie ophinda abe ngumengameli wePatriotic Alliance naye uphawulile. I've heard yesterday comments about Helen Zille saying this thing what. She must just chill.
We're working very nicely together. There's no problem. We work very nicely with the DA, with the IFP. We are one. The GNU is going to last for 5 yeyears. Njengoba ngakapheli nenyanga ezimbili nje kusungulwe uhulumeni obumbano, abanye bathi useqalile ukukhombisa ukuhluleka. Umhlaziwe wezombusazwe uthi amazwi kaHelen Zille engaseholele ekutheni kube nezingqinamba kuhulumeni obumbano ekuhambeni kwesikhathi. This kind of remarks by Helen Zille has a potential to create unnecessary instability in the GNU and uncertainty. I-MK Party kungenzeka isebenzise lokho ecaleni lawo ne-SABC mayelana nokusetshenziswa kwegama elithi Government of National Unity. Okunye okukhathaza kakhulu umyalezo lokho kuthumela kwamanye amaqembu angaphansi kohulumeni obumbano ukuthi engaba mqoka kangakanani kulo hulumeni omusha. Umholi we-Action SA uHerman Mashaba uthi ubuholi be-ANC buhudula inyawo ekusebenzisaneni nabo ukukhipha imeya yomkhandlu waseGoli uKabelo Gwamanda. Put in someone ethical, someone who can deliver with the necessary skills so that we can more or less support this. That was obviously the first point. And secondly, we said this whole issue that's putting and compromising you with it, 200 rands or what I say, Judge, please deal with it. And then we're happy to really be your official opposition. You govern, take over as a mayor. We don't prescribe to you who must be the mayor, and we take over the legislature. Let's work together for our residents and stop making ANC vulnerable to the vultures and people that wants to sabotage them. So we're not really happy to work with us. It's up to you. We're waiting for them. Sekuphinde kwadutshulwa kwabulawa abasolwa abathathu kwalimala nephoyisa ngesikhathi kunokudubulana namaphoyisa esigcemeni sakwa-TM Lazi eThekwini KwaZulu-Natal namhlanje kuseni. Abasolwa bebeduna imoto wesifazane esigcemeni sakwa-R khona eMlazi. Amaphoyisa asheshe aphendula athola abasolwa esigcemeni sakwa-R avulela ngenhlamvu nabo abasolwa bavulela ngenhlamvu emaphoyiseni kwase kuba-ke nokudubulana. A police officer is in a stable condition after he was shot at by suspects during a shootout, which left 3 suspected hijackers fatally wounded at T section in Umlazi earlier today, Friday, the 2nd of August. The suspects had just hijacked a woman off a vehicle at R section in Umlazi, and police responded swiftly. A high-speed chase ensued, and at T section, the suspects opened fire towards the police, and in self-defense, a shootout ensued. 3 suspects were shot and fatally wounded in the shootout. A police officer was shot in the arm and is in a stable condition. The suspects were found in possession of 3 firearms as well as the hijacked vehicle. The hijacked victim was not harmed. Amaphoyisa kumele anikwe indawo yawo ukuze ezokwazi ukulwisana nobugebengu. Lawa amazwi kaKhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi awaqondise kongoti bezobugebengu abagxeke ukubulawa kwezinye igebengu kamuva nje kulesifundazwe. Lokuphawula kwenzeke namhlanje emva kokuthi kudutshulwe kwabulawa abasolwa abathathu abasolwa ngokuduna imoto eMlazi eThekwini. Ukuchitheka kwegazi phakathi kwamaphoyisa nabasolwa ngokwenza ubugebengu KwaZulu-Natal kusaqhubeka. Namuhla abasolwa abathathu ababesolwa ngokuduna imoto eMlazi babulewe. Amaphoyisa athi laba badune imoto kuleli lokishi base bedubulana namaphoyisa abebajaha. Izikhulu zikhathazekile ngokunyuka kwezibalo zobugebengu esifundazweni. Namuhla bekubanjwe ingqungquthela yokulwisana nobugebengu nokuzama ukuthola amasu okulwisana nalobugebengu. Izinhlangano zomphakathi ezilwisana nobugebengu nazo zikhathazekile. Zizibona sengathi kukhona abazilandelayo. Kodwa ingqinamba enkulu ukuthi ngalesi sikhathi sithi siyawenza lo msebenzi bakhona abafowethu nodadewethu abalimalayo. Ingakho ke sizwile uProvincial Commissioner wethu kwaZulu-Natal General Mkhwanazi ethi asivale intuba ngokuthi singabe abantu asebetholakala besemgaqweni kuyithina esesibambe igebele. Uhulumeni uthi ubugebengu buphazamisa ukuthuthukiswa komnotho. I think what is happening between the criminals and the police are also not safe because criminals, they are quite very aggressive, and there is no way police that they can in fact not
protect themselves when the criminals are actually shooting at them. Indlela amaphoyisa enza ngayo ithole ukugxekwa kakhulu kulezi insuku. Kodwa umkhuzi wamaphoyisa uthi abanikezwe isikhathi sokwenza umsebenzi wabo. Samaphoyisa asikuthandi ukudubulana nabantu. Siyafisa ukuthi ngabe zonke igebengu eziba khona oqala sifuna ugebengu angathi ngangaba isigebengu kodwa makuthi sikhona ke isigebengu mangabe sefika amaphoyisa efika usibopha asivumeke phela ukuthi siboshwe. Bayishumi nesikhombisa abasolwa ngokuba yizigebengu esebebulewe kudutshulwana namaphoyisa kulesifundazwe Londi Radebe, SABC News eThekwini. Mbukele sasiqhwe itolo kanti mabe sibuya sizokuphathela udaba oluthini. Eyona nto yayingxaki kakhulu zezakhampani zas-appointiwe oTnet in the form of direct payment. Emveni koba zisusiwe khange kuphinde kube khona ingxaki ezininzi. Inyanya yabafundi baseNingizimu Afrika ithi uma kungasheshe kuqokwe ibhodi elisha le-NSFAS izinto izobangcono. I-NSFAS yafakwa ngaphansi kweso lomlawuli kusukela ngoMbasa emva kokuhlakaza kwebhodi elidala. Asikubingile sikwamukele mbukeli uma ngokusanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi i-ANC ithi inkulumo ezenziwa usihlalo wesigungu esiphezulu se-DA uHelen Zille ngohulumeni wobumbano ihambisana nobudedengu. uZille usanda kuphawula ngokuthi empeleni uhulumeni we-GNU uyizivumelano sokubambisana esakhiwe yi-ANC kanye ne-DA kuphela. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ikhona ku-YouTube naku-SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyigcine ngamagama athi SABC izindaba nakanjani lezi ndaba uzoyithola njengoba zinjalo. Inyanya yabafundi baseNingizimu Afrika ithi uma kungasheshe kuqokwe ibhodi elisha le-NSFAS izinto izobangcono. I-NSFAS yafakwa ngaphansi kweso lomlawuli kusukela ngoMbasa emva kokuhlakazwa kwebhodi elidala. Ongqongqoshe wemfundo emazingeni aphakeme uDokotela Nobuhle Nkabane umemezela ukuthi ibhodi elisha liyoze liqokwe ekupheleni konyaka. Freeman Nomvalo ubekwe njengebambela eliyingqonyela le-NSFAS ngo-April walonyaka. Ixesha lakhe beliza kuphelelwa ngoMarch walonyaka uzayo, kodwa ngoku liza kuphelelwa ekupheleni kukaDisemba. Emva kokuba engenile kwesi sikhundla, wabhangisa zonke izivumelwano zenkampani zangaphandle ezazihambisa iimali zabafundi, nto leyo exhaswayo ngabafundi. Eyona nto yayingxaki kakhulu zezakhampani zas-appointiwe oTnet in the form of direct payment. Emveni koba zisusiwe khange kuphinde kube khona ingxaki ezininzi. Umbutho wabafundi iSouth African Union of Students, iSAUS ngamafuphi, uthi uyavumelana nesigqibo sokuqinisa ulawulo lakwa-NSFAS. So the intentions of the department to do that, rather to bring to an end the term of the administrator by December and have the structures, in principle, that would not necessarily be a bad thing. However, what will determine whether those intentions and that undertaking is successful will be based on how is it executed. iSouth iti ukuba le bhodi ayitshunjwa kungekapheli uOctober, Londo ingaphinde iqhubele kumbhodamo kulonyaka uzayo. If they bring up the term of the administrator in December, and then the 1st of January a new leadership comes in dead on the 1st of January of 2025, obviously you'll have a disastrous academic year next year. Kwindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eKapa. iCity Power iqale uhlelo lwayo lokunqamula ugesi oxhunywe ngokungemthetho elokishini Alexandra. Leli lokishi laziwa kakhulu ngogesi oxhunywe ngokungemthetho nokubeka impilo yabathile engcupheni. Izakhamuzi zase-Alexandra enyakatho yeGoli zwakalise ukudumala ngokuthi inkampani ehlinzeka ngogesi kuleli dolobha iCity Power inqamule ugesi wazo. Namhlanje ekuseni iCity Power igasele imijondolo esemgoqeni uLondon ngenjongo yokunqamula ugesi oxhunywe ngokungemthetho. Abantwana bafika 7 bonke bafile la bashawa ngogesi. Abantwana bayi7? Yeah, bashawa ngogesi. Yo. Hey, le nyoka lesi. Asihleli kahle njoba nani nibona nje ukukhishwa ugesi. Shuthi abantu abafeylayo uhulumeni wethu.
uhlulwa kusifakela ugesi kodwa siyavota singama South African. Njoba nani nibona nje khishwa lezi zinto nathi sizama ukuthi siphile impilo engcono kodwa manje siphila ngendlela engekho right. Okhulumela iCity Power Isaac Mangena uthi basebenzise imali evile ezigidini ezintathu zamarandi ezinyangeni ezimbili ezidlule belungisa imishini emincane exhuma izintambo zogesi eqhumile. So about a year ago, we used to basically have only 4% of the residents of Alexandra paying for electricity. But we have embarked on an operation or campaign to ensure that we install meters in most of the areas so that people can start buying electricity. And we are seeing now only 11% of the residents of Alexandra buy electricity. Lo mkhankaso uyingxenye yamaqhinga eCity Power wokunciphisa ukucinywa kogesi okuhleliwe. Abalimi baseKempton KwaZulu-Natal bathi sebesungule umkhankaso wokufundisa umphakathi ngobungozi obenziwa umlilo wequbula. Labalimi bebexoxisana nephini lengqongqoshe uNokuzola Capha kanye nowengamele ezolimo KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa ngesikhathi bevakashele le ndawo. Imphakathi eminingi sayikhotha amanxeba emva kwemililo yequbula. Abalimi yibona abashayeke kakhulu. Balahlekelwe imfuyo yabo eningi, izitshalo kanye nempahla yokulima. Abalimi bathi sebesengozini yokulahlekelwa imfuyo yabo eyasinda emlilweni njengoba kwasha amadlelo yasala ingena kudla. Ngebhadi ke lelo langa kwakunelanga elaline nomoya omkhulu. So umlilo wawududulwa umoya. Masiphuma ngaphandle ke wawusuvele songamele indlu yonke neplaza lonke. Abalimi bathi nakuba benazo izinhlaka zokubhekana nemililo yequbula kodwa kulokhu babambe ongezana. So we've got systems in place at the moment. We're embarking on a educational program amongst our staff, amongst the landowners, that if we do see people burning fires, they get told to put them out. Iziphathimandla zinxusa imphakathi yabalimi ukuthi ibambisane nezinhlaka ezahlukene ukuze baqhamuke namasu azoqinisekisa ukuthi imililo yequbula nezinye izinselelo zisukunyelwa ngokusheshsha. Siqoqile inombolo zabantu abathintekayo. Sase sibona ukuthi njengoba kusho ukuthi is about 93 million imali esidingayo ukuze sikhave yonke indawo. Iphini likaNgqongqoshe uNkosikazi Nokuzola Capha uthi umnyango uzokwenza ucwaningo olunzule bese usungula ikomiti elizokwethula umbiko eminyangweni wakwaCocta ukuze uzonquma ukuthi lezi ndawo ezakhahlanyezwa umlilo kumele yini zimenyezelwe njengezindawo ezavelelwa inhlekelele. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eKempton. Inhlangano yamatekisi Mainland Taxi Association inikeze umkhandlu udolobha iTshwane umnqamulajuqwa ngolwesibili oluzayo ukuze luphendule izinto ezisohlwini lwezikhalo zayo. Le nhlangano ke ithi uma ngabe umkhandlu ungaphenduli uzothatha izinyathelo ezinqala ezifaka phakathi ukuma kokusetshenziswa kwamabhasi omkhandlu abizwa ngokuthi iArieng. Abanikazi bamatekisi abangaphansi kwalenhlangano bageqele ithimba lezindaba amagula ngesikhalo abasibhekise emkhandlwini iTshwane. Tshwane has promised us, given us several letters of promises. During the 2016 financial year, they said they are going to pay us the full amount, full compensation. They did not do that. Usikhosana uthi lokhu iyona mbangela ukuthi ikati lilale eziko emndenini eminingi esemkhakheni wamatekisi eTshwane. We have tried in several occasions to interact with Tshwane, but they don't tell us anything. They say we must go to our advisors, and those advisors, to our surprise, we were not holding any meetings with them. Obhekele zokuthutha kulomkhandlu ulomkele uhlu lwezikhalo ezivela enhlanganweni yamatekisi wathi kuzoshaya lesibili sebephendulile. We are hands on. We've been working with them. We know what the issues are, but I'm not going to now speak out of context. I'm not sure specifically today what are they addressing on the memorandum, but by Tuesday definitely we would give them a written response. Akuzange kube khona ukuphazamiseka kwezimoto njengoba bekuqhubeka le mashi enkabeni yenhloko dolobha yezwe namhlanje. Beluphezulu uhwebo lweRand emakethe namhlanje.
libiza u18 rand 17 cents edoleni lasemelika libe u23 rand 30 cents kupondo kanti liu 19 rand 83 cents ku euro. Ipola laseBotswana libiza 1 rand 34 cents. Ichesiva lenkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $2,444 i-ounce, iplatinum yona ibiza $960 i-ounce, uoyile ongahluziwe ubiza $77.04 umphongolo. Umqhudelwano i-MTN 8 uzoba yithuba lawo wonke amaqembu kulomqhudelwano kuba khombisa abadlali bawo abasha. Amaqembu abizwa ngamakhulu okuyi-Orlando Pirates kanye neMamelodi Sundowns ayohleze lindeleke ukuthi enze kahle kulomqhudelwano. Kodwa ke ngeke abukelwe phansi amaqembu okubalwa kuwe iStellenbosch FC, iCape Town City, SuperSport United kanye neTX Galaxy. Avikeli bendebe iMTN 8 Orlando Pirates kanye neMamelodi Sundowns yahlula kwamanqamu bangamaqembu abhekwe ukubadlale kahle kakhulu njengoba ake ayilolonga kwamanye amazwe. Yize kaMagebhula benohambo luhle eSpain, uKapteni wazo Innocent Mayela uthi ngeke kubenze bakhohle ukuthi kufanele benze kahle njengoba kuzoqala isizini. Izimnyama ngenkani zizokatulisana neSuperSport United kusasa eSoweto. It's never easy, coming from a pre-season going into the first match of the season, because you don't really know where the team is, where it's at. So obviously you need to give yourself time. Stellenbosch FC neTX Galaxy nabo bakhombise ukuba ngamaqembu adlala kahle kanti azokatulisana womabili. Myself and Coach Saad and TS Galaxy have had many battles over the last couple of seasons. It's never an easy encounter. Galaxy bilokhu idlala kahle selokhu yafika emqhudelwaneni wePSL ngo2020. Leli qembu lisanda kuba nesizini enhle kakhulu njengoba liqedela isohlwini lamaqembu ayishiyagalombili aphezulu okuqala nqa. We know that it's a very tricky one to play in. Stellenbosch, they have a fantastic team. They also have a great coach. Eminye imidlalo emibili eyandulelwa amanqamu koMTN 8 izodlalwa ngempela sonto ezayo. Mhlahlo isimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Bukele sibeka lapha ezihora lesikhombisa kusihlwa kusasa nangesonto bakhona oza kwethu neindaba zesixhosa thina soze sibuye ngomsombuluko. Sale kahle.